ngikhohlwa isikhathi. Jesu Kristu inkosi. Ngoba uginqi lasekuseni ePhomoroni. Mhlambe kufanele bakithi uba uginqi ngaze ngishiye igama. Ngithanda ukubonga ke mina uNkulunkulu ngoba uma ngilalela ubufakazi kaBaba ngesikhathi ebizwa ngo-2009 kanti uzofezeka icebo lokuthi ikwazi ukutholakala mina ngesikhathi ebizwa ngo-2009 yilapho nami nginempi enzima ngo-2010 ekwaze kwadinga ukuthi ngigudluke ngingabikho kuleyo ndawo ebengikuyona iminyaka. Nokho-ke uNkulunkulu engithanda ngoba phela bengiphuma endane ebengiyithanda ebengikhonza kuyona uNkulunkulu futhi ngenhliziyo yami yonke. Kodwa-ke ngithanda ukuthi le ndawo entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngoba akubibiyelwa khona uma kuthiwe lento iyisono, lento ayilungile ngoba ingalungile, hayi ukuthi ayizulunga komunye umuntu isilungile. Yilokho kwadala ke mina ukuthi-ke ngibe umuntu ongamukeleki. Ngiyabonga ngoba bonsikwane ngoba ngishukekile iminyaka esithupha ngingazi iminyaka esithupha ngaphuma ekhaya elikhulu kwagogo ngaye ekhaya elincane ngithi ngisafuna indawo ukuthi ngoba ngimfuna uNkulunkulu kodwa ngathola nakhona ukuthi hayi usele nto engiyishilo. Pho-ke uNkulunkulu uyamlandela umuntu noma kumuntu ke hamba ke ngqubuzeka endleleni. Ngiqhubezekile bona empeleni iqiniso ilelo ngeke ngikufihle. Abonga uBaba ngosuke ehlangana ngalo njengoba kunolayini wokulungisa indaba kodwa ngalelo suku wahlala nami phansi sahlala wanginikeza ethuba. Namanje ke uNkulunkulu noma kuthiwa indlela inde singabantu bokudinga umthandazo ngoba kuthiwa indoda kumele ihlale yodwa. Ngokusebhayibhelini lokho. Zenike ezinye izinto ziyayilandelela endleleni. Kodwa uNkulunkulu ngithanda ukumbonga ukuthi ungigcinile kuze kube manje. Ngisamshisekela uNkulunkulu ngoba namanje kuthiwa hambe ngiye enkolweni ngishumayele khona kube singathi inhliziyo iyahayineka uma kube khona into engiyenzile ngaleso sikhathi. uNkulunkulu muhle, ngiyambonga uJesu Kristu inkosi.